Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela bangcwele. Cela ukudlulisa lo myalezo engingasho ukuthi owabo bonke abazalwane. Bakhona vele abazoba nokuthi ngoba bona abakwenzi lokho. Kodwa-ke inkosi mhla ikhuluma nami ingibiza yangibeka njengomlindi ukuthi ngikhulume ebandleni layo ngilixwayise. Yathi ngizothatha amazwi kuyona ngiwadlulisele kubazalwane. Uma-ke nginganixwayisi kuyobe kusho ukuthi igazi lenu liyobuzwa kimi ngoba angilikhalisanga icilongo lesexwayiso. So ngicela ukuthatha leli thuba ngishaye nanti icilongo njengalokhu inkosi ingithuma namhlanje ukuthi ngilixwayise ibandla. Inkosi ingikhombise ukuthi abazalwane balehlisile, balishonisa phansi ivangeli, i-level yevangeli bayehlisile abazalwane. Alikho kwi-level okumele ngabe likuyo. Inkosi ingiveza ensimini yayo inkosi. Uma ngisensimini bese ngizwa abazalwane ngibezwa ngamaphimbo bahamba kwi-direction e-wrong, abekho lapho kumele bebe khona. Bakwipolitiki bafuna okuthandwa yibo. Banjengabantu abakwi-strike, banjengabantu abamashayo njengoba kusuke kufuna iy'mfuno zalokhu kuphila. Bebezwakala bemasha behoyiza emgwaqweni, kodwa manje ekufuneni kwabo ukuba kwenzeke intando yabo, hhayi kaNkulunkulu. Ngamangala ukuthi uma abazalwane befuna intando yabo betoyiza besemgwaqweni, kungani phona ngizwe behlabelela amaculo okukholwa? Inkosi iveza ukuthi sekukhona ipolitiki kubazalwane. Bafuna okwabo kunokufuna okukaNkulunkulu. Bahamba nge-direction e-wrong. Abekho entandweni kaNkulunkulu. Laphayana kwabaseKolose chapter 1, umpostoli uPawulu mayekhulekela ibandla, ngithanda lapha kuvesi 13 uyaveza ukuthi sakhululwa emandleni obumnyama, sabekwa embusweni weNkosi yethu Jesu Kristu. Manje-ke bazalwane, nginalo mbuzo wokuthi uma sisembusweni weNkosi uJesu, kukanjani phona ukuthi sibuyele emuva? Kukanjani i-level yevangeli idrophe kanjena senzisa okwalelizwe? Kukanjani ukuthi sithi singabantwana bakaNkulunkulu
kodwa sibe sifuna okwethu, sifuna kwenzeka intando yethu emabandleni. EkaNkulunkulu yona intando yenziwa nini? Noma siyayikhansela. Ngithunyelwe nje ukusho lokhu ukuthi labo abazalwane abakwipolitiki, kuyapolitikwa emabandleni, ukuthi ngibaxwayise engathi bengabuyela bebe sensimini kaNkulunkulu njengalokhu kufanele bebe sensimini. Mabasuke lapho bekhona. Ngoba izwi likaNkulunkulu encwadini yabaseGalathiya chapter 4 uverse 9 wakhona lithi kepha manje njengalokhu senimazi uNkulunkulu, yebo phezu kwalokho niyaziwa nguNkulunkulu, kukanjani ukuba nibuyele ey'fundisweni zobungane? Ngezindebe zomlomo kuzwakala abazalwane behlabelela amaculo okukholwa. Kukanjani pho ukuthi abazalwane uma bethi bakhonza uNkulunkulu ophilayo, kukanjani ukuthi benzise okwalelizwe? Kukanjani ukuthi bebe sebumnyameni? Ngoba angibabonanga, bengibezwa ngamaphimbo behambela kude nasemzini okhanyayo, mina bengisensimini ngaphandle kwalomuzi okuyaye ngivezelwe wona ukuthi abafundisi, abaholi kumele bekhuphulele ibandla likaNkulunkulu kulowo muzi. Manje bazalwane ngiyaninxusa ngoba ngithe ngisazindla ngalokho ukuthi kukanjani abazalwane bezwakale beyipolitiki ekubeni behlabelela amaculo okukholwa. Ngase ngikhonjiswa kukhona insimu yesitha ebiqhelile lapho bengikhona. Le nsimu ibukeka sengathi iyafana nale bengikuyona. Ngabona umzalwane ekha edla kuleyo nsimu leyo, ekha into enganambitheki, into engavuthiwe, edla okungavuthiwe. Bekubukeka njengomoba mawuseyisikhaba usanda kusuka phansi ungakabi nawo ushukela kahle. Nasensimini ebengikuyona bekubukeka nakhona njengomoba, kodwa ubusukhulile, ubudleka, ubungawuthola kahle ushukela ezingeni obuyilo lowamoba ensimini kaNkulunkulu eyibandla likaNkulunkulu. Njalo inkosi mayiveza insimu isuke iveza ibandla. Ngiyacela bazalwane ukuthi sixwaye singenzi izinto zobumnyama. Kwayena lowo mzalwane obekha edla kuleyo nsimu engafanele ubentshontsha. Ebandleni likaNkulunkulu khona ipolitiki. Ebandleni likaNkulunkulu kukhona ukweba. Ebandleni likaNkulunkulu kukhona ukuyihlanganisa nezinto zesitha. Noma into inganambitheki abazalwane bayayidla, into engadleki. Lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi amehlo kamoya nezindlebe zikamoya babuthuntu. Ngiyacela singabi buthuntu bazalwane. Isikhathi esiphila kuso asidingi umuntu ongeza ukuba nawo amehlo kamoya nezindlebe, ngoba nogcina niy'tshela ukuthi nidla okuyikhona khona kanti akusikho. Kepha bakamoya bayakwazi ukuzwa
uma kusuke kugedlela, uma kusuke kungenamsoco, uma kusuke kungafanele ukuthi bekudle, uma kusuke kungokwesitha, abamukeli noma yini abakomoya, abadli noma yini abakomoya. Ngiyacela ukuthi siqaphele bangcwele. Jesu Kristu inkosi. Amen.